Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Africa worldwide umhlaba wonke jikelele liyabingelela ishide limhlophe MC Phulobasi bathi ufuza ufulela mashiya amahlangatha azoshumayela upropaganda yasabeko sixeviza singasuki bathi rabhayo sanibonani KZN South Africa molweni niyaphila sibingelele naphesha kwezilwandle kubantu abaqonda ukuthi usiyaviva TV1 uyakhathazeka futhi uyasihlupha kakhulu ngokulanda ongoti nezinyanga zoqobo ngoqobo eziseneqiniso kubantu ukwazi ukulekelela abantu emphakathini mazinokha ingqongqoza zithi sina class ikhona sizamukela ngezandla ezifudumele uma kukhona imfakazo okuyi evidence ephuma kubantu abalasho loyo muntu asikwazi ukumchitha simnqabe abantu bayivumile lenkunzi enganye nayo namhlanje abanye bazi becha impela into zayo ziyayikhulumela ziyiphoshozela zona osukufanele ukuthole noma kufanele kwenzeke empilweni yakho angihleli ngedwa ke namhlanje ngihamba ke nekhehla umkhulu uphoshozwayo la kusiyaviva TV1 mhlawumbe uyaqala nqa ukusijoyina make sure ukuthi uyasubscribe ngale kwalokho siyakunxusa siyakucela ukuthi enza sure phela ukuthi uthinta leya notification button ikhale lensimbi kutshene mase singenile kuze ukwazi ukuyizwela ke ubunyoninco ofana nalobu ozobuzwa namhlanje mkhulu phoshozwayo asikwamukela sikubingelele sikuphithuba ubingelela abantu emakhaya ngiyabingelela MC Pholoba ngiphinde ngibingelele nakubabukeli nakubalandeli bakaSiyaviva TV ngithi sanibonani ngumkhulu Phoshozayo kuyintokozo kakhulu ukuthi sibe nawe sukene namhlanje uyinsizwe ezothile kodwa ngokomsebenzi wakho ubukhali ngendlela eyisimanga ngifisa ukuthi ukhulume nezwe likaMthaniya uze uxhantele kumazwe ngamazwe esakhele leli elikaMthaniya shuthi ngamanye amazwi akube iningizimu Afrika namaphethelo wonkana ubachazele nje ukuthi masikhuluma ngomkhulu Phoshozwayo sikhuluma ngani noma sikhuluma ngobani ngiphinde ngibonge MC Pholobas mina bangibiza umkhulu Phoshozwayo umkhulu Phoshozwayo ke kwakuyikhehla lami elizala uma so manje la seludedela kumsebenzi kumina noma ke ngingakaze ngithwase kodwa ke mina nginesiphiwo shuthi ngisebenza ngesiphiwo engasinikwa yikhehla umkhulu Phoshozwayo so njengamanje ke ngiqhubeka lapho umkhulu ayegcine khona la ayefisa ukuya khona nami ngifisa ukuthi ngilekelele nabantu ngoba umsebenzi wakhe kwakuwukuthi alekelele abantu ukuthi inkinga abasuke benazo bakwazi ukulekeleleka kuzona njengoba nami ke ngihamba kulawo mazwi akhe ukuthi ngilekelele wonke umuntu onenkinga ofisa ukusizakala izandla ivuliwe uselapho khehla lami ekulekelele nabantu mhlambe nami bengizobuza vele into enjalo ukuthi umuntu ongathwasanga kungani abantu bemncome kangaka ngoba abantu bayakuncoma ngomsebenzi omuhle obenzela wona bajabula kakhulu nje kulezi zinto ezithinta ukuthi uyakwazi ukuba nesineke nomuntu futhi uyakwazi ukuchazela umuntu ukuthi lokhu ke kusebenza kanje na kanje uma uchazile bayayibona imphumela mhlawumbe kusicathulise ekuthenini kanti akubona nabantu abathwasile kuphela abakwazi ukusiza abantu yini wena lo wenza ngayo ngiyakubona le siphiwo kodwa ngaphandle kokuchaza kahle mhlawumbe yini enye mhlawumbe uzoshare nathi ama ingredients noma uphetheni esandleni mawungasithatha usibeke nje ngoba abanye bathi hayi thini iwasho zakhe abanye bathi once wakhokhoba waba naye esigodlweni usuku usuphumelele kokade kuyinkinga kuwena mhlawumbe akusicaphunele ukuthi kuphethweni la kwamkhulu uPhoshozwayo ngiphinde ngibonge MC Pholobas mina MC Pholobas ngilekelela nje kumuntu othi inkinga zakhe seziningi kakhulu othi into zakhe ivalekile akukho kuyaphambili akukho kuyemuva konke kudonsela emuva ayikho into eyenzekayo umuntu mhlambe onebhizinisi othi into zakhe ivalekile umuntu oyisebenzayo njengabantu abayisebenzayo abanamatafula emadolobheni kanjalo nabantu abanamabhizinisi amancane namakhulu ngiyaye ngikwazi ukulekelela lapho kodwa ke noma ngeke ngize ngithi ngiyagaranta
kodwa engiyaye ngikwenze mina ngiyaye nginike isineke kuyo yonke into engiyenzayo. Okay. Futhi angenzi ngamlingo. Ngiyaye ngicela ukuthi sicathulisane kancane kulento osuke uyifuna wena. Konke kuyenzeka. Sengibasizile baningi zenzeka izinto namanje basabonga futhi abaphezi. Dokotela omkhulu sikubona lapha ezandleni zakho oqizile ekhanda ufaka umqhele wasuba nesigqoko sifakile sibona nejazi. Abantu abaningi bazi ukuthi umuntu ogqoka njengawe unamandla ayisimanga. Mhlambe uma singakhuluma ngomuntu othi umsebenzi akawuthuli yino nayo engalekelela umuntu nje uthi sengifese ngaze ngakhathala. Mkhulu ngiphinde ngibonge futhi lapho ngiyakwazi ukulekelela kakhulu zimbili indlela zami khona u14 days loyo uguaranteed. U14 days nje wakho ulindile ulethe into zakho iCV yakho walethe into zakho neposter yakho u14 days wakho uyothi kuphela u14 days into yakhe yobe silungile ngobe sengizwa ngawe mina usungitshela ukuthi mkhulu bangibizile lapha ngenza interview ngenza 1 and 2 and 3 and 4 sengithathiwe mkhulu sengiqalile ngiyasebenza mase kuba khona ke eyomuntu othi mina anginalutho kodwa ngiyafisa ukusizakala mase siba neziwasho ke ezikwazi ukukulekelela ukuze ukwazi ukuthola umsebenzi shuthi lapho ke uyaqhuma ukhulume nethonga lakho ukuthi likwazi ukuthi likulekelele uphinde ukhulume nangezinye zeingane. Inyanga ke esebenzayo kuba njalo ucingo likhalile simxolisele kakhulu udokotela esazama ukulifaka ku silence kodwa ningizima Africa ngiyafisa ukuthi niqonde lokho ukuthi udokotela uye wathinta into ethi 14 days. Hey dokotela mawuthi 14 days uqonda ukuthini mhlawumbe ke singene sigxile uthwena ngo14 days umuntu ngabe umsebenzi usewutholile. Uma nje umuntu engifonelile wangikhuluma ngendaba yomsebenzi othi mina ngibheke isikhundla noma ngibheke umsebenzi mhlambe akwesithi unomsebenzi awubonayo ukuthi lo engakwazi ukungena kuona so kodwa izinto zakhe zidonsele emuva so uza la kumina ngimlekelela ukuthi into zakhe engadonsele emuva idonsele phambili. Okay. South Africa ningizima Africa worldwide ehleli nodokotela ke umkhulu uphoshozwayo. Umkhulu uphoshozwayo ake sikhulume ngomuntu nje othi mina kunezinto ezingilumayo ebusuku ezingihambayo angilali kunezinto ezinkinyayo ekhaya kunezinto egijima phezulu kwendla amabhodo akhala ubuwele khweqwe yamakata akhala ebusuku ngathi angimemeza nezinkukhu nakho konke mhlawumbe kulezi zinto nje engathi ziheleza samoya emibi ungaphawula uthini. Cha wemkhulu uma sikhuluma ngeindaba kanjalo siyaye sikhulume ngezinto ezinkulu kakhulu ngoba abantu abaningi la ngaphandle babhekene nalezo zimo emakhaya ingakho ke mina ngiyaye ngithi ngikwazi ukulekelela lapho ngoba isikakhulukazi abantu abaningi basobe nenkinga efana lezo yilapho mina sekuwese ngikulekelela khona ngikulekelele ngananga umkhulu phoshozwayo iswasho sami lesi esenza izinto zenzeke ochela ngaso ugeze ngaso ugqume uphinde base sikulekelela nangenyamazane ke zakhona la ekhaya ehambisana nayo umkhulu phoshozwayo ukuze into zakho nje zicace ngayo yonke indlela kuziphela ilwane egcekeni kuye ukukhala amakati kuye kumemeza amaselesele kanjalo izinto zakho nje zibe ne direction nesidalo asikwazi ukukhuluma uma ukuthi lezi zinto lezi awuzazi ukuthi iqhamukaphi nesidalo asikazi ukukhuluma kuwena ukuthi nangu 1 and 2 and 3 and 4 izinto ezenza ukuthi wena uvimbeke egcekeni noma izilwane ziqhamuka ngakuliphi side ukuze sikwazi ukuthi sithole indlela yokuya phambili. Mbukeli mawuzobuka la etafuleni iwashe eningi zibrandiwe kodwa lesa siphakamisa yathi umkhulu phoshozwayo asibrandwanga shuthi lokho kukunika nje ngokucacile ukuthi iyona mfihlo yakhe le sengihalelisha ukuza ukuthi sidura kangakanani kodwa mhlawumbe engakasho ukuthi sidura kangakanani ake singene sigcile ekuthenini seyisukile ke imoya emibi nayo yonke into ngabe iswasho lesi esibizwa ngokuthi umkhulu phoshozwayo siyakwazi ukwenza izinto ezithinta inhlanhla izinto yibonakala ekhaya abantu begane kube nomendo kungabi khona into ezivimba noma ezibe emgoqwane. Ngiphinde ngibonge futhi MC Pholobazi lesi siwasho umkhulu phoshozwayo silekelela kakhulu
ekhaya silekelele wonke umuntu osuke esekhaya sibiletha nje ukuthula isikakhulukazi siyalekelela nje kuzo zonke izinto osuke ubhekene nazo lapho ke ngalesikhathi sesilekelelile inhlanhla iyavuleka ngoba sona suke silwela ukuthi sizoclean igazi lakho siphinde sikline negceke osuke uhlala kulona kunomuntu osekhaya njengamanje engakezwe ukuthi yizini ezinye izinto oyiphethe kodwa ubabaza lobu buhle balesi siwashe sibizwa ukuthi umkhulu phoshozwayo nanemsebenzi ositusela ngayo ukuthi iyasenza ngingomunye wabantu nami engixoxelwa nama client akho ukuthi hayi umkhulu phoshozwayo mase kunikeza umkhulu phoshozwayo kuyacaca mhlawumbe ke usiphi inombolo uphinde usidirect ukuthi utholakala kuphi nendawo. Amen ngiphinde ngibonge MC Pholobazi inamba yocingo u076 076 274 60 71 siphinde u076 274 60 71 ukuphi nendawo ke mkhulu ngokuhlala la engizinze khona la okukhona khona isigodlo sami ngise eMayville address yakhona ke angazi noma ngiyikhiphe yini kodwa nje usuthe useMayville sekucacile ukuthi from Durban to Mayville kodwa umuntu akaqinisekisa ukuthi ukhuluma nawe. Yebo kunjalo kuseduze kakhulu nasedolobheni ofisa ukugibela kuba u15 ukusuka eDurban. Yes. Okay. So akubizi uyakwazi ukufika sikwazi ukuhlangabeza futhi ukwazi ukuba egcekeni sikwazi ukukulekelela ngazo zonke inkingo osukubhekene nazo. Hey sinabantu abasha la khona into ebatshazwayo lapha kuwena ngazi ukuthi ushuna abantu abasha noma yini mhlawumbe ke ukhulume ngawo bavezele futhi abantu ukuthi kubuyeka kuyinto enjani. Cha mkhulu ngiphinde ngibonge kakhulu. Hayi uyabatshazwa bafuna abantu abasha bani. Ngiphinde ngibonge kakhulu mkhulu la ekhaya sinezinto eziningi ezilekelela abantu abasha. Okay. Umuntu osuke ethi yena into zakhe othandweni ayisenzeki. Thiwa khuluma nomkhulu Phoshozwayo akunikeza ushunu wabantu abasha. Injalo impela mkhulu lapho sobe sesikunika ke induku zakho lezi ezinye zazo ziyakhothwa induku zokuthi mawuphumile wena umuntu wesimame waya kumuntu wesilisa ubuye nemali phela ungabuyi ulambatha ubuye ungaphethe lutho esandleni. Nawe wena umuntu wesilisa ungathi mawuphumile noma mhlawumbe mawuvakashelwe intombi inemali kodwa ihlule ukukusiza wena umuntu wesilisa cha lana ke siphethe oshuna abanzima kakhulu abenza ukuthi lo muntu ahleze ekudabukela lo muntu osukuzwana naye injalo nje uthi wena Khehla umuntu akeze kuwe ezofuna ushunu wabantu abasha kodwa lo shunu wabantu abasha le mali ayishiye kuwe uzoyiphinda kaningi ngokuthi ngeke ayocansini nendoda engezomnika lutho ngeke ayocansini nomuntu wesifazana ongezomnika lutho injalo watargeta nje ukuthi kunalo yamama wakamakhelwane oyigangele kodwa uphethe idora akasondele kuyena esedlule kuwena hawe seyitholile induku eseyidlile futhi induku ahamba aqonde khona uyobuya nobufakazi yena ke yobe sesitshela ukuthi kwenzakaleni usedle emalini kulowo muntu noma usethole emalini yilokho nje abafowethu nodadewethu ngolemi lesilungu sex workers kodwa ngesizulu kuthiwa abantu abadlulisela ke lento emnandi ingabalekelela yini ushuni wabantu abasha noma uphetheni kahle ngiphinde ngibonge futhi MC Pholobazi lo shuni wenkani lo shuni wabantu besimame lo shuni wabantu abasha ulekelela futhi nakubo abantu laba abasuke besebenza emgaqweni noma abanye basuke besebenza endlini ngendlela abasuke besebenza ngazo ukuze babe nama customer amaningi futhi bahlezi benemali imali ingabaleki ephaketheni futhi ingabaleki ezandleni sibanika naya induku yabo uJezebel oil loyana mase usuke sehamba neinduku zakhe ke ngoba phela akahambi yedwa uJezebel oil uhamba neinduku zokugeza zokuyiklina njengoba naye ewumuntu osebenza kanjalo nokungcola kuyaba khona so kuyaye kube kuhle ukuthi mawusebenza kanjalo uhlala uyikline then ushaye ngeinduku zakho ukuze ama customer ehlezi ezile injalo nje mkhulu mhlambe ngeyibomu umuntu osekhaya uyayibuza ukuthi umkhulu ngabe uyaposa noma fanele size kuyena kuphela masifuna lezi induku mkhulu ngiphinde ngibonge futhi la ekhaya kaMkhulu Phoshozwayo siyaposa
uma kodwa ufisa ukuza uyakwazi ukuza akekho umuntu esimvimbele ukuthi engeza esigodlweni kodwa ukuposa siyaposa siposa ngoPaxi siphinde sipokse ngoPostnet izona indlela esikwazi ukuthi sikulekelele ngazo uma ufuna iproduct yala ekhaya sikuposele impahla yakho. Iningi labantu lifuna ukuthi liqala ukuthenga selihlolile noma lize kudokotela selihlolile. Ngabe udokotela uyahlola na? Ngiphinde ngibonge futhi MC Pholobazi umkhulu Phoshozayo uyahlola. Kodwa ke umthetho engawunikwa amakhehla okuyikhehla elingiphethe la ngipha nje umthetho owodwa ukuthi engathi abantu ngingababhekela ebusuku. Okay. Ngalesikhathi sengithulekile sengihlele esigodlweni mhlambe naye sekwakhe. Okay. Yebo. Ukuze ngikwazi ukudonsa kahle into eyenzekayo kwakhe. Okay. Injalo. Okusho ukuthi umuntu engafona emini abhuke anikezwe appointment ebusuku yaqala yabahlolela abantu. Injalo mkhulu. Nengizima Africa worldwide behleli kamnandi ehleli nodokotela umkhulu uPhoshozwayo la ku Siya Viva TV1. Mhlambe ngeyibomu nje ukucaphuna ama product noma amathatha akhona la uthi ukusinikeza ubuwona noma usinikeza imisebenzi yawo bese siyagoqa. Ukhehla lami ngizophinde nje ngithathe nje ithuba lokuthi ngithi ukuveza nayo induku. Le nduku le ihamba na incweba yakho le umgeqo wakho lo ofakayo laphana emzimbeni kuphinde futhi kuzoba nanazi induku zakho induku yeCasino leyo kugembula awuyiphakamise nje uyibambe lokho uveze nje kuphela induku nje yeCasino yokugembula umuntu othi ngiyagembula umuntu othi ngiyaye ngizame nasefonini noma ngiyaye ngiphume ngiye eCasino iyona induku le iphelele njengoba nje ihamba nencweba. Awini umuntu dokotela. Awini emkhulu. Iphinde kubuya ngayeke umuntu ukuthi yena ufuna ukuthi aphinde ashaye nanezitha yini ukuthi idede eduze kwakhe uyakwazi ukuthi ayithole zonke lezi zinto sezihamba nezibhande ibhande leli ulifaka lapha endaweni yakhe leyana ukuze yonke into yakhe athi mathi uyayenza ibe nempumelelo angabi nazi izitha. Abantu abaningi mkhulu Phoshozayo bakhala ngokuthi nina zinyanga manje nikhuluma ngento yaseCasino. Nekhuluma ngezinto zaseCasino bese nishitshele imali. Ake usicathulise mhlawumbe usinikeze imfihlo ukuthi kungani uzosixoxela ngento yaseCasino ibiza kangakanani. Ngoba sifuna ukuza kuwe manje soyithatha sifuna ukuyina uDisemba usulami yakho. Amen mkhulu ngiphinde ngibonge futhi ithuba. Induku yeCasino ijule kakhulu. Indlela yakhiwa ngayo ijulile. Akusiyona yanombani. Akusiyona into ongavesana uvuke ekseni uthi uyayenza noma uyayakha. Idinga ukuthi uyijulele kwayiwena osuku uyakha. So le nduku ke ngijulele. Ngithema ngiyijulela ngase ngibona ukuthi cha ixabiso layo akwesiyibeke lapha ku 5.5 nakhona ku 5.5 umkhulu ngenza ufefe. Ngenza ufefe ngilekelela abantu ngoba ku December ukuthi bakwazi nabo ukuwina imali bakwazi ukuyovusa izindle emakhaya bakwazi ukuthi bayokwenza izinto emakhaya ku December ungathi mawufika ku December unamali ephaketheni ukuhamba ekhaya kunento ozofika uyenze ekhaya hayi ukuthi uye ekhaya nje awunalutho esandleni ukuthathe nayo induku uhambe ekhaya uzobona umehluko. Ake sikhulume indaba enkulu ke engizwe ngabantu bakubiza ukuthi lapha kwakho noma esigodlweni sakho ika 75 rand. Mhlawumbe ke usicathulise ukuthi kufika kanjani ngoba phela sekuyihlanje uthi awu ukombona umkhulu Phoshozayo uthi umunye hawo ngimbonile 75 rand wami. Amen mkhulu kunjalo impela abantu sebaze bangiqamba igama bathi ka 75 rand ngoba phela emkhulu sineinduku la okuyiwasho iwasho zethu nje zo 75 rand isiqalo sazo 75 rand ngisho ngathi uyisiphi isiwasho ngaphandle kwesiwasho esisodwa nje lesi kuthiwa umkhulu uPhoshozwayo isona esihlukile kuphela leso then ezinye zo 75 rand ngisuke sengibhansela ke ngensipho ngaphezulu. Shuthi wonke umuntu othenga isiwasho ngo75 uphiwa insipho mahala. Amen mkhulu. Yemadoda injalo insipho nje abanethiwa nje hamba uyishebe nalesi siwasho
Yebo injalo usuke isizokulekelela insipho ukuthi ukwazi phela nawe ukugeza ungabe usugeza ngamanzi ahamba neswasho kuphela. Kufanele ukuthole nento yokugeza phela enuka namakha. Okay. Ngizwa kahle. Umkhulu Phoshoza uthe uyimalini? Umkhulu Phoshoza umkhulu u250. Only 250. Yes, u250. Bese uhlola ngamalini? Ukuhlola ku400 rand emkhulu. Only 400 rand. 400 nje kuphela. Ngihlola ocingweni, ngihlola bukhoma u400. Ukuhlola bukhoma mkhulu kuyafana nokuhlola ocingweni. Okay. Kodwa ke engifuna ukuthi ngicacise kahle hle la einsukwini zokusebenza. Esigodlweni ngisuke sebenza izinsuku ezintathu. Okay. Oku Monday, uTuesday, uLwesithathu. Okay, Monday, Tuesday, Wednesday. Yes. Then lezi ezinye izinsuku kusuke kuvuliwe for ama products ngeke uzukwazi ukungithola uma uthi uzofika ngolesihlanu ngomgqibelo ngeke uzukwazi ukungithola ekhaya ngenxa zokuthi nami ngisuke ngiyocover ezinye zezinto ezidinga mina. Kunabantu phela abasebenzayo udokotela nenza njani manje? Yazi ngimzwile omunye ngitshena ethi inkinga yalomuntu ngomgqibelo akatholwa. Cha mkhulu ushuthi umuntu osuke edinga ukuthi angithole ushuthi useyoba ukuthi yena userious kangakanani ngento ayifunayo uzobe sehlela yena ukuze akwazi ukungibona akhe appointment injalo Nizim Africa worldwide icishe nezibonela udokotela ke umkhulu Phoshozwayo otholakala ke endaweni yase Mayville enombolweni ethi u076 274 6071 Sibonga kakhulu sibonane kwivideo elandelayo abantu bengakulibali futhi bengakukhohlwa ukuthi ke sisemgqiqweni nganiza kwethu lapho esithi khona nanoma ngawumuphi umuntu okhona la ku Siya Viva TV1 indaba ezimnandi ezilethwa ilo Siya Viva TV1 yibo dokotela kodwa sikuphathele nebonus kulezi insuku odokotela ngokuthembeka kwabo kuthina iminyaka ngeminyaka sithe sinibonge nani sithi kunina ngo200 rand wakho kuphela owodwa ungakwazi ukuthi uyiwinele iPolo 6 TDI wena okwakho ukuthi ushayele uMapholo benombolweni level ayo ke mhlambe lapho kuona wonke ama video akhona bese ke ukwazi ukukhuluma uthi namapholo bangiyalithenga iticket kodwa ngale kwalokho qinisekisa phela ukuthi uyahamba yakadokotela uyobamba isiwasho sika 75 rand kuze mhlambe le moto iwino wena asibonane kwivideo elandelayo amen TV1 presents Yaduma iMoto Music Festival. Nalithuba kumuntu ofisa ukuba nemoto ethiyena. Ngenela umncintiswano njengamanje. Noma ikangaki, uzibeke ethubeni lokuhlabana ngale moto. Ungenela ngemadlana nje engu200 rand. Ulindele usuku lomnqamla juqu okungumhla ka14 kuDisemba 2025 ngesonto. Imiphumela izobe imenyezela bukhoma kulomcimbi. Kanti futhi isakazo bukhoma nakumabona kude. Isiya Viva TV1 ku YouTube nakwikhasi lika MC Polobus ku Facebook. Zama na inhlanhla hleze kungaba nguwe nje #OneHome OneCar wina imoto competition eConobia Flats house number 1465 kuzoqala ngo2 ntambama till late kungenwa mahala amatikiti omncintiswane aseyatholakala ngo200 rand nje kuphela for more information ungashayela u079 045 3446 ikhaswe ithunga lokheza Pty Ltd wina imoto